Siyakhuleka ke Ndlondle ezinkulu, siyakhuleka emakhosini, enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi. Lo umkhulu Gwabini le Indalo Media and Podcasting. Nganza kwethu ngazi ngajabula ukuthi siphinde sibe ndawonye. Ngicela mangabe ungaka like ungasubscribe, usubscribe, uwabuka ama video ethu sesiwenzile mangabe usamusha, mangabe usube nathi isikhathi eside, ngicela uphinde ucheck futhi ukuthi usasubscribe yini. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi usubscribeile kodwa uenjoya icontent yethu. So ngicela double check nganza kwethu ngoba by so doing you are actually assisting ichannel to grow ngokukhulu ukusheshsha sikwazi ukurecognizewa YouTube. So ngibonga kakhulu ke, thank you very much for choosing us. Ngicela ukuthi ngaphandle kokuchitha isikhathi singene kwi topic yanamhlanje because angazi noma ngizothi topic noma i-announcement. I don't know, I'm not sure, but asike siyilalele nizodecide nini ukuthi i-announcement noma kuyi-topic nje. Nganza kwethu kulo msebenzi wokusebenza, kulo msebenzi esikuwona, mhlamba ngiqale ngikuveze lokhu. konke enikubona kumkhulu Gwabini, konke ngiyikhona, konke ngiyikho. Nganza kwethu ngikusebenzelile kakhulu iminyaka. Mina ngaqala le ndlela yabo kusayihlazwana nje, umuntu engathithi unemoya, kusayihlazo nje, kuyinto nje egqitshwayo efihlwayo. Thina esisihlupha imoya ngaleso sikhathi, sahlupheka. We were ostracized because of this calling. Sakhula siyimtshingi bethwa ngobani. Sakhula singakwazi ukuthi sibe nabangani inqwaba. Sakhula singamkelekile emndenini, sakhula singamkelekile emphakathini, sakhula singamkelekile almost yonke indawo. Uzwana nabantu kancane babuye bakhipha inyumbazana ungabisazi sekwenze njani. Uthi uyasuka kuleli qembu labangani uyakwabanye, nakhona kube mnandi mawusafika isikhashana esincane, kuyabe emva kwesikhashana futhi abangani bami sebeyangijikela bonke. Hayi uyabona nje kuphele konke. Same thing nasemndenini. Khona ama family members amanye ayakuthanda, uthi kusamnandi kusaxoxa, babuye banyamalale, ubone ukuthi hayi sekunjalo sekusukile. So thina sileyo nhlobo, sileyo gang, ibhilonga kuleyo gang leyo. Uyabona leyo gang leyo impela le i-old school yakamoya. Laba bahlukumezekile impela. So yonke into engiyiyona nengiyimele manje, angikuveze lokho konke ama fruits esengicishwe nami ngiwabone, nani mhlawumbe sengicishe niappreciate ngomkhulu Gwabini. Mina konke lokho ngichelele ngeinyembezi yonke leminyaka. Umuntu wakamoya, umuntu onesiphiwo, umuntu onobizo, izinto zakho, ukuphumelela kwazo nokuphakama kwazo ukuchelela ngezinyembezi, ukuchelela ngomjuluko. Ngeke ngikufanise nengadi. Isipho lesi ngisifanisa nengadi edinga ukwenelwa, edinga ukukhishwa ukhula, edinga ukuthi ihlale njani ichelele ukuze kukhule lamaveji usuke lamafruits osuke watshalile. So iziphiwo zethu zakamoya ukuyiphakamisa, ukuzambula, sichelela ngani ngeinyembezi. Lonke lolo hambo inyembezi zethu esichelela ngazo, ithukuthuku zethu esichelela ngazo, lama fruits engcina seniwabona nje egcineni emva kwesikhathi. Ngiwachelele ngezinyembezi, ngawachelela ngeyithukuthuku. Kwaphelezelwa yinhlamba, kwaphelezelwa ukuhlekwa. Phela kwesinye isikhathi ezintweni zakamoya uke wenze into, wenza umcimbano othize ekhaya, uthi uyancenga phela lokho osuke ukubonisiwe kwelamathongo, ukwenze kufika usuku lomcimbi, kube khona umcimbi, kuphithizele ebaleni, kwenzeke lokho kusuke kufanele kwenzeke. Kuthi mase sekuhlukene abantu uzwe ngamahemhemu amanye ama family members ethi hayi soke sibone lento abeyenza ukuthi yiyo yini. Hayi soke umuntu wakamoya uyahlukumezeka nganza kwethu zonke izinkulumo ezinjalo. Uyazi ukuthi mawuqeda ukwenza umcimbi ummincele nje ukuthi kungashoni umuntu njengoba ngiqeda kwenza umcimbi, ngoba inhlambo usuvela uyazazi, nokuhlebeka uyakwazi, nezinkulumo uyazazi. Ummincele nje ukuthi kungashoni umuntu emndenini.
ummincele nje ukuthi ingashoni umuntu emndenini emva kokuthi ngenze lo mcimbi. Ngoba uma umuntu wakamoya uhlala unukeka, uhlale unyama nambana nje ebantwini. Kuba mnandi manje mawufulathela, hayi izinto zijike. Kungabe kusaba mnandi. Mina ngikhule kanjalo. Ngakheke ngaphansi kwalezo zimo ezibucayi. Eminye imicimbi uyenze Nkosi yami, uyenze ukhipha inhliziyo yakhe emhlophe, uyenze. Uthi mawuqeda ukuyenza ebese mhlawumbe izinto zingaphakami ngalesikhathi immediately uqeda kuyenza. Babe sebekhulumile abomndeni, hawu naku kusafana nje. Kusho ukuthi ugejile into abeyenza. Hayi bahleke, uhletshwe. Kufike emaphupheni. Ubabone behlangene ingoyazayo, bemi ilokhunjana ama groups. Kukhulunywa ngawo ukuthi lento obuyenzile kwangathi impilo yakhe iyaqhubeka iyehla nje ububhizi nezinto. Nganizo kwethu thina sikhule kanzima. Mina ngibhilonga kule group yama healers ehlukumezeke ngendlela eyisimanga. Okunye ukuhlukumezeka enike nikhulume ngako kumina. Mhlawumbe nikudisclose kumkhulu Gwabini. Ngisho ngithi na hey usakhala okuncane. Shusi lolu hambo lunje. Ngiphuma kuleyo lokhunjana ke mina kuleso sikole sama healers, sama spiritual healers, sama spiritualist. Akhule kanzima. Yonke into yethu, yonke into yami esibukeka iyihle manje noma ibukeka manje. Ngichelele ngenyembezi. Ngayichelela ngiyithukuthuku. Ngaphinde ngaboostwa inhlamba, ukuhlekwa, ukuhletshwa kuyona lendlela. Ababengihleka bengihleba. Babengazi ukuthi bayalekelela ekucheleleni lengadi yakamoya ebengibhizi ngisebenza kuyona. Nawe makuleso sigaba ukukhumbula le video uyigcine uma suza ukuthi kuyasinda kakhulu iconfusion iningi nekhanda sengathi liyaphithana. Ubuke le video uyibuke uzindle ngesimo sakho, uzindle ngezinto engikhuluma ngazo. Ebese uyakhuleka emva kwalokho kuyothi dwi noma ngabe zimile into zakho manje zimenzi kodwa ekubeni uyawagcina lama rituals, uyawagcina lama lokhunjana lama traditions and so on and so forth, kodwa manje zimile still. Yes, nganza kwethu it's normal, kuyenzeka kanjalo. Kuyenzeka into iqhume kade uyenza manje ngikuphakamisela ukhambo oluthize luqhume liconnect amaphupho abe clear. Akutshela ukuthi into yakhe yamkelekile kodwa ka physical world kungamechi lokho sukubona emaphupheni. Kuyenzeka lokho nganza ukuthi kunezizathu zakho ukuthi kwenzeke. Ngathi ngiyiphindele ngoba ijulile. Kuyenzeka ufike kumkhulu Gwabini uzophakamisela into ethize. Siyiphakamisa leyo nto iqhume iconnect ialign. Kodwa afika amaphupho akukhombise ukuthi usuke esinye isigaba ngempela manje. Kodwa mawuzibheka wena impilo yakho physical uyibone ngathi ithimile. Isuke ingamile. Suke sekwenzekile kwa confirm kwa spiritual. Ezinye izinto ziye nangethonga lo muntu ukusheshsha kwalo ukuthi kahlehle lo muntu okwembethe noma labantu ohamba nabo bayasheshsha yini. Abanye baya confirm ngamaphupho kuthatha isikhathi ukuthi lokho okubona emaphupheni ebese kuba kuyenzeka la emhlabeni. So bengidlalela ke la njengoba ngishilo ngathi angazi noma ngizothi topic le noma ngizothi iannouncement, but bengendlalela nje lento engizoyikhuluma manje. Nganza kwethu umuntu unayo lento yokuthi akwazi ukuhlola efonini. Baningi kakhulu abantu esengabenzela leyo nto. Isiminingi iminyaka ngiyenza lento. Angivukanga nje ekseni ngabe sengikwazi ukuthi ngiconnecte ngale level engiconnecta ngayo nomoya. Ngikusebenzelile kakhulu. Njengoba ngisho nje ukuthi bengichelela ngeinyembezi leso sipho, ngisichelela ngeinyembezi ukuze sikhule sibe lento esiyona namhlanje. Ngisichelela ngani ngomjuluko wami. Konke ngikusebenzelile. Akukho nokugodwa ku shortcut, akukho nokugodwa okuthengiwe kumlingo. Konke ngikwenza ngemvelo ngqo. Now emasontweni amabili edlule ngike ngafonelwa
enye insizwa ngicela ukusebenzisa enye insizwa mangabe ngifonela ithi mkhulu Gwabini ngike ngakubona kancane kwi-channel ngiyasola ukuthi omunye wabantu abangasubscribe ke loyo kodwa ngike ngakubona mkhulu Gwabini i-channel yakho ngiyayibona iyavela ukhuluma into ejulile kodwa ngi-interested kule ye-online consultation ngithi nayi mkhulu i-online consultation ngiyayenza and mina ngokwami ukusebenza ngiyenza kanje ngithi umuntu akangisharele amaphupho akhe amabili noma amathathu ebese ngipha igama lokuqala nesibongo lokho esikubiza nge-family name ebese enginikeza isikhathi sokuthi sengiphethe leli gama nesibongo esengiphe nalamaphupho lawa amhluphayo ebese ngiyakhuleka mangikhuleka kuba khona ke izinto ebangambulela zona ebese ngibuyela kuwena ngikwenzela i-VN ngithi mina hayi ngibona isimo esikanje kanje esaqala kanje sesehla sadilika sasafika la kuwena nje bese sikuwena ke sesikanje kanje ngike ngisebenze kanjalo ke kulento yamaphupho hayi lensizwe ingifonele uyayizwa nje mayifona ukuthi kunabantu abakhona ngathi abakwi background khona abantu abakhona kwi background uyabezwa hayi ngilalele kodwa nginganaki hayi ngiqhubeke ngithi mina ikhehla ngoba ngisemgaqweni ngicela ukuthi intambama ungiphe amagama akhe aphelele ebese ungipha amaphupho amabili noma amathathu akuhluphayo ngizobe sengikhuleka ebese ngibuyela kuwena nani nengambulelwe kona okuyini inhlolo hayi nebala ngiqede ukuphithizela kwami ngalelo langa ngiqede ukuphithizela kwami ngifike ekhaya mangifika futhi ekhaya ngathi ngingena nje egateini ngicabanga ukuthi ngayithola iWhatsApp message hayi iWhatsApp useyikhokhile le fee ya R100 engijwayele ukuyicharge useyikhokhile u100 useyikhokhile u100 usengisendele enye iVN esha amaphupho ajwayele ukuthi abe nawo amhluphayo nje common hayi ngingene wangibhalela namagama akhe ngingeneke lengisebenzela ngiqale ngingene kwi-main house hayi ngingene nje ngishiya izinto engangoyilanda ethawini ebese ngiyabuya ngiza endlini yami lengisebenzela khona kuyona hayi ngifike ngiqaleke manje ke sengisefonini ke sengizama ukubuyela kubona bonke abantu akade ngiloyo ngibamisa ngithi mina hayi ngizobuyela kwena mase sengizinzile ngizobuyela kwena mase ngisettled qale ke sengibuyela kubona one by one hayi lensizwa ngibona ukuthi ngoba iyona ephezulu athi ngeke ngiyisheshisele hayi nebala ngilayithe ibani zami ngigqoka izambatho zami ngiqale ngikhuleke ayi mangikhuleka ngivezane ngambuleleke abantu abayiqoqo labantu nje babeyiqoqo oyedwa wesilisa uphethe ifoni abanye besilisa abanye besifazane bakanke lo phethe ifoni shuthi uyabona ukuthi bayamhlohla ukuthi enza kanje akuba ukuthi lento yenzeka kumina ngiyakhuleka ayi ngiqhubeke ayi ngime ngizwe ngingadonsi nje kahle hayi ngiyakhumbula impela ukuthi ngazi ngacela amanzi einganeni ngoba ngezwe ngiba nesifuthe ngashiselwa nje hayi ngaphuza amanzi ngathi ukuzibaziba ngiphinde ngibuyele futhi ngingakasikhumuli nje lezambatho ngiphinde ngibuyele ngikhuleka phezulu kwaleli gama nalamaphupho ngikhuleka nganza kwethu ngithi mangiqeda ukukhuleka kunezinto engambulelwa zona ezangiphatha kabuhlungu nganza kwethu ngoba ngathi sengikhuleka lokho kwesibili kwakhona izwi elithi ayi kulomsebenzi owenzayo sihlale sibalindele abanjengalomkhulekelayo ayi ngithi ngiyayilalela izwi ngiyalalela umoya ukuthi bahlale bengilindele abakhuluma ngixakeke ngiqhubeke ngikhuleke thiwa hayi ungayihluphi ngaloyo uhlangene nenye ingxenye yodadewabo nabafowabo bahlangene ngomunye umfowabo abamkhipha inyumbazane ekhaya ngomunye umfowabo okuyena umuntu kahlehle okhuthele ekhaya okuthi mangabe kuba ucingo
athi apatanise avuse ucingo ekhaya. Okuthi mangabe ekhaya upende usuqala ukuphaphatheka, apatanise apende ekhaya. Okuthi mangabe kuxega igate ekhaya, athole umuntu ozolungisa igate ekhaya. Okuwumuntu ukuthi mangabe kuphela inyanga, afike negross ekhaya agrosele bona labantu njalo. Ngithi moya yini kodwa le ongitshela yona ungenzani sengikhuleke kangaka? Uthi umoya sibalindele baningi bohlale bekhona akuyena owokuqala naphambilini bafika abantu abanjalo. Ngithi mangithi ngiyalandela ukuthi kwenzakalani moya. Athi umoya kwaleli igama nesibonga kunikeze sona esamfowabo lo abahlangene ngaye kubo. Akuwona igama nesibongo sakhe leso. Ngisakhuleka njalo nganza kwethi ngiqhubeke ngoba manje ngiyeza ukuthi inkulu indaba. Ngiqhubeke. Kuthiwa hayi labo bantu so basically they are ganging up against umfowabo. Nganza kwethi uzijulile izimpi ezisemndenini. Yazi ukujikelwa abantu obondlayo, ujikelwa abantu onakekela ngisho izingane zabo, kujikelwa wena muntu owenza kahle. Bavesene uvukelwe ilabantu laba obasupportayo, owenza impilo zabo zibe lula. Bajikele nganza kwethi ijulile lento, ibhlungu. Ngiqhubeke ngikhuleke, ngithi mangiqeda ebese ngiyenza iVN, sengiyiphindisela kule number yalensizwa ke. Sengithi mina hayi siyakhuleka. Ngimbize ngomntwana kamoya. Ngithi hayi siyakhuleka mntwana kamoya, ngiyakuthola emoyeni. Ebese ngikhuluma lento ekade ngiyambulelwa umkhulu imoya. Ngithi mina hayi into engiyitholayo la khehla isimo salapha ekhaya kuhlanganyela umuntu odonsayo, nivukela umuntu orong ekufanele ngabe huye tu enimsupportayo, ekufanele ngabe huye tu enimhloniphayo, ekufanele ngabe huye tu enicela kuyena izinto zokuthi nenze impilo zenu zibe ngcono. Ngiqhubeke ngithi mina hayi ngoba leli gama nesibongo onginikeze sona akusona esakho, ngizocela ukuthi lezi lokho esengikwambulile kwamanje ngime lapho khehla, ngime lapho siyophinde nawe sikwazi ukukhuluma mhlazane wanginikeza amagama akhe aphelele. Kepha bengifuna ukukukhombisa ukuthi lento oyenzayo khehla, lento eniyenza kumfowenu iyichilo elibi. Ngelinye ilanga nganza ukuthi ake ngisho le kunenhlambuluko eziyokudinga imbuzi ngelinye ilanga. Ngezenzo zakho zenze ebantwini abayigazi lakhe, abantwini abawumndeni, ngoba kukho okufihliwe okungambuleki. Kunezinto ngelinye ilanga ezofunwa einganeni zakho, sekufunwa izimbuzi ezihamba ngathunga 3 ukuze kwenze njani kudaleka inhlambuluko ngesimo samacala owashiye ngasemuva. So nganza kwethu angazi noma siqhubeke yini. In fact we are currently having a talks nalabantu with my seniors ukuthi ngiqhubeke yini nale channel, ngiqhubeke yini nezinhlolo online, ngiqhubeke yini nje at all nale channel, noma sivesane siyivale le channel ngoba sekukhona abantu abenza kanje. Ingiphathe kabuhlungu kakhulu into eyenziwe ileyansizwa ingiphathe kabuhlungu into eyenziwe leyo nsizwa. So sisadiscussa ke nabantu nama ngihlale ngisho ukuthi bangiphethe ukuthi siyaqhubeka yini channel noma sivesane siyivale ichannel. Umkhulu bese siyaqhubeka hayi kahle bakhosi ngiyazwa. Umkhulu bese siyaqhubeka esebenza ngesidala, ngiqhubeke nje ngiyisebenzele ngesidala, ngiqhubekele nempilo yami. Sivesane siyivale le channel ngoba bengiletha into enhle, bengifuna sakhane sibe umndeni, sikhulisane, sisulane inyembezi, kodwa akubona bonke abayibona kanjalo lento. Nganza kwethu ngizocela ukuthi nishiye ama comments, nisho ukuthi iyanisiza yini kona le show, siqhubeke yini nayo okanye siyeke. Niphinde futhi ni-check ukuthi abanye benu bebengasubscribe vele, so ibingakhuli ishow. Mhlambe lokho sekuphinde kube uphawu lokuthi hayi noma sigambesane siyeke
Umkhulu Mgwabini aqhubeka ayisebenzela isidingo esidala ngalendlela vele kakade bengisebenza ngayo ngoba kusho ukuthi lento kungenzeka ukuthi beningakabi ready ukuthi ni receive niyamkele niphathise kwezikhali zamantungwa okukanye mina bengakabi isikhathi sokuthi mhlawumbe ngiyenze even though kwaba khona ama consultations ajulile before siqale sibe ne channel yethu. So ngiphatheke kabi nganza kwethu ukuthi sekukhona abantu abakwazi ukunginikeza amagama abafowabo odadewabo ebese bezenze ngathi amagama abo ebese bethi angibahlolele ngesimo sokuthi abafowabo nodadewabo bajwayele vele ukubasherela lamaphupho. Umuntu usazi amaphupho akho wazi igama lakho nesibongo ebese yena ezozilukhunja la ebese yahlola akuhlolele wena ehlolela ikusasa lakho. Angazi ke lo ma readings ukube ngamkhiphela wona ukuthi uyoqhubeka eyowasebenzisa kuphi ngaziphi izathu. Nginhlanhla ke ngasheshe ngayibamba into enjalo ngingaqali njalo ngasheshe ngayibamba into enjalo ukuthi le case ivesane yajula kakhulu yangenza ngakhala inyembezi emva ngalolu suku ngakhala inyembezi ngalelo langa ukuthi kusakhona abantu abacabangelana kanje kwisizwe simnyama mina ngithi kuzokwakha la kanti sizosesekuyabhidlika nganza kwethu lo umkhulu Gwabini anginaso isiqiniseko sokuthi sizophinde sibonane nini sophinde sixoxe nini kepha angingiphindele kwabadala ngiyoconsulta ngibone ukuthi siyaqhubeka yini ne-channel ningizwe kahle sikhuluma nge-channel nanokubona online ama consultations esiwenza online abasizakalile kuma consultations kanza ukuthi ngiyababongela asebehambile bafika kumkhulu Gwabini sisazoqhubeka ngendlela sisebenza ngayo siqhubeke nje kube kuhle abebengakafiki kumina ngisazobe ngitholakala ezinambeni lezi enzaziyo esesiqalile nani sizoqeda esesiqalile sokuphuthula sokuphetha kepha kwamanje kulesi stage kulesi sigaba engikusona anginaso isiqiniseko sokuthi umkhulu Gwabini usazoqhubeka nale aspects yokuthi axhumane nani kanje online through amalokhunjana uYouTube. So nganza kwethu okwamanje ngicela ukuvalelisa ngiyavalelisa impela uma kuba khona isinqumo esithathwayo ngizobuya nevideo sengenza kusho ukuthi iannouncement ukuthi sithathe siphi isinqumo nama seniors angisho nje njalo I think that is my parting shot anginaso isiqiniseko sokuthi ngizobuya nayiphi announcement nasiphi isinqumo esizobe sesisithathile kodwa sengathitha amathuba amancane ukuthi kahle hle sengenzeka ukuthi ivideo yokugcina leyo uyibonayo angilibeke nje kanjalo lo umkhulu Gwabini nganza kwethu ngeke ngisasho ukuthi like subscribe share lokhu ebese ngikwazile ukwenza senobambelela kukona enganza kwethu lo umkhulu Gwabini nginithanda nonke nginifisela okumhlophe nginifisekela inqubekela phambili sesiyobonana ngezinye indlela esobonana ngazo amen Camagu ndawo we